Yeah. Ngifuna ungena la ongena khona iphathi yethu thina Mawele. Yeah. Ngakho Mbovu akhulume mina ngiqede. Okay, ngicela simnike ithuba aqede wele. Aqede umfowethu mase uyasho uyokusho. akaqede. Akaqede kulungile. Akaqede. Qhubeka mfowabo yami. Right ke. Ngichazile ukuthi emva kuba ubaba uNtsele lokhuzile ekhipha izingane zakhe. Yeah. Esehambisela. Wabe esiplana ukuthi abafowethu laba babe sebeplana ukuyosoconga ubaba uNtsele. Amawele. Yebo nomfowabo loboshiwe esithathu. Right. Ubaba uNtsele wabulawa emini. Wasekuseni nje ngobo 7. Right. Ukuchaza ukuthi umuntu uma umazi ungakwazi ukumbona. Yeah. Ukuthi usibani bani lo uma umazi. Hayi ukuthi wakumnyama noma thabo wakusebusuku wakusemini. Yeah. Kwenzeka lesi sigameko thina sasedolobheni eMpangeni. Yeah. Yafonelwa ukuthiwa nakho inkabi lapha igubula ubaba la uNtsele erent. Irent incikene ngepolice station kanti. Yeah. Okusho ukuthi bakusuka lesi sidumo ke udutshulwa lo baba uNtsele amaphoyisa retaliate ebese nawo ephuma ezama ukuzobheka apha lesimo. Yeah. Bedlula uNtsele besuke laba bengene kule moto ezibhantanga. Abantu bavele ngalo bezohlasela. Right. Abanye bengene ngemuva. Abanye bengene ngaphambili. Ihamba imoto ihamba ngogravel umgwaqo P700 ubheke eMpangeni. Sifonelwe nathi ngaso leso sikhathi. Kuthiwa nabo abantu bayabaleka babheka ngedirection yaseNtambanana. Khona kuthiwa iseHittonville wadibheka eNtambanana. Yeah. Sisuke thina eMpangeni sizama ukuzo intercepta laba bantu okuthiwa bazinka esebelula umuntu yabo bamshaya washona ubaba uNtsele lo sona umuntu kwadubuleka nabanye abantu kodwa nje washona yena baba bemdubula nge-AK. Yeah. Yeah. Sisuke ke nathi ke ngamajubane ngespeed sizama ukuyo intercepta lesi simo. Yeah. Sihamba masifike eHittonville sifike sime nathi senze setup yethu ukuthi uma beqhamuka labantu sobavimba kanje noma uma belwa sizokwenza kanje. Yeah. Sime lapho sibona isikhathi ukuthi laba bantu ufune ngabe badlule la manje. Sithi safona sithola amakholo ukuthi hayi labantu sebewiswe imoto ngayindlela bajaha amaphoyisa. Sihamba ibangana elincane siqhamukele kubo nangempela sibafice abantu inkabi saphazela emgwaqeni nezibhamu ebese kuthi umfowabo wabo laba bafowethu abamawele loboshiwe oyena wayedrive imoto enkabi ekhona ukuphuma yena emotweni but kusale ama-belongings akhe kusale isikhwama sakhe yonke into nelicense yakhe yonke into yakhe. Ephume ebaleke engene ehlathini kunesiqiwi ingene esiqiwini ke ebaleke eze uqhamukela eplazini yena. Ngolwazi ke ngoba amaphoyisa afika amaphoyisa nawe ezinje athi kumbheka ukubonakala ama-traces egazi lawa ekade ebaleka khona. Yeah. Abangamthola kodwa nge-information ekhona ebhalisiwe emaphoyiseni wahamba waze waqhamukela eplazini ethile kwakunomfana wenkomo wafika wafonela wathatha ifoni yakhe lo mfana wenkomo wafona ngayo wafonela usakhile wezwa umlando wambalekisa ngefortune. Usakhile lo esinaye la. Esinaye esikhuluma ngayo. Okay. Right. Okay. Kodwa ke ulwazi lo lesalithola emaphoyiseni. Okay. Kanga ukuthi kahle usakhile wayena lo kufuna ngabe uboshiwe ngomthetho. Eboshelwa ukuthi waba accomplice to imurder. Yes, imurder kaBaba uNtsele. Ababa uNtsele ngoba phela naye walekelela abantu ababezobulala.
ukuthi babaleke. Ukhona lokho kusemaphoyiseni. Angithanga ngishilo ngathi singakhulumi kakhulu ngezinto ezisemaphoyiseni. Right, qhubeka. Bathi ke lapho kwabe sekufika intatheli. Khuluma ngento ekhona mina. Uma wase nibheka ihistory yeDaily Sun ngoba thina sasisigamekweni. Mina engafike ngakhuluma even lapho kuleso sigameko njengosihlalo wa-association wangaleso sikhathi. Ngithi bese sigameko sesenzekela lo baba olimele akayena ingxenye ye-association. Kodwa ngokubona kwabantu lezi inkabi zibona ke lezi moto bishayela ubani lo muntu ogcina ebulelwe la. Okay. Right. Then abafowethu ke emva kwaleso sigameko sabe sesibacela ukuthi hayi ngoba seninothuthuva enilenzayo manje ngoba mina futhi I believe ukuthi la ngaleso sikhathi ukubulawa kwabakuntsele nje kwangekhona ukuthi ingoba wakuyena priority number 1 ubone priority number 1 wakuyini ngoba mina babengilwisa bengilwisela indaba yokuthi bafuna ukuthi kufaka umfowabo umsenzini wayengenawo umsebenzi. Right. Okay. Umfowethu usafile wafika lapha ehudula 303 ehudula phansi isibhamu wasongikhoma nge303 kababu wakhe. Ngikhuluma mina kwakukhona abantu ziningi igameko engingayibala kodwa ngikhuluma mina ngento eyenziwayo ababenza direct kumina kungabafowethu ibhamu njalo nathi sinazo siphethe ibhamu sinama security esasingenza noma yini ukuba sasiqonde ukulwa nabo kodwa nalapho ngangisho umoya nje ngibakhulu ngithi bafowethu asikwazi anikwazi ukwenza lento eniyenzayo. Umfowethu nje lo owalimala okukhulunywa ngayo uyena umfowethu okwakuthi uma besimo sishuba kuba uyena okwazi ukuthi akhuze. Yeah. Abantu ababenochuku uye usakhile lo nalo umfowethu oboshiwe. Yeah. Fokabiyela. Yeah. Ngicela ukuqhubeka. Yeah. Ngicela ukuqhubeka ukuthi emva kwalokho iy'nkabi zabe sezisho yonke into seyicula zasho ukuthi cha behamba nobani uplothwe kanjani ukubulala ukuze zize kugwetshwe naye ke umfowethu lo wathola olife ababili. Ugwetshwe icala likaBabuNtsele. Yebo. Okay. Abafowethu ke babe sebeba nezinkulumo ke zokuthi mina engithenga amaphoyisa ukuboshisa umfowabo engenzele lutho ngaxakeka nje ukuthi bakuthatha phi lokho abakushoyo ngoba umfowabo wahamba phela wabulala umuntu emini ilanga libalele kubona wonke umuntu waboshwa. Uma ngabe boshwa mina ngingena phi lapho kanti uzohamba kuhambe ke kulimala umfowabo emva kwesikhathi sebahamba la emakhaya mase kulimela umfowabo abafowethu labo yena usakhile lo wahamba waye emaphoyiseni wahlala nezikhulu zamaphoyisa wafika lapha wacela assistance ukuthi ucela ukuthi kuboshwe mina ngoba ngabulala umfowabo wachaza ke lento wayichaza emaphoyiseni. Amaphoyisa avuma ukuthi azomsiza ukuthi ngiboshwe uma ngabe sekufanele ngiboshwe sekukhanda warrant of arrest ukuthi ngiboshwe. Abasho ukuthi lapha abashushisi bayabuza ukuthi ukuze ngiboshwe mina imotive kwakuyini ukuthi ngibulala umfowabo. Usethi usakhile emaphoyiseni cha kunendawo abayinikwa inkosi inkosi yesizwe sakithi kwaBiyela. Leyo ndawo babefuna ukwenza i-development ethile. Emva kwalokho ngikhuluma ngento eviral njalo abayibhala ngisho emaphepheni njalo. Ngikhuluma ngento indawo inkosi yayinikeze bona befuna ukwenza i-development ethile kulo ndawo. Emva kwalokho inkosi yayisiphinda le ndawo isiyithatha isiyinika mina. Bayisinika mina indawo kufanele besayine bona
ngoba phela indawo iba ngaphansi kweNgonyama Trust besayine bona into ethi indawo sekufanele manje ibuyiselwe enkosini ukuze indawo ibuyele kimi. Uma benqaba ukusayina kule ndawo leyo, mina ke ngabe sengenza uhlelo lokuthi ngibahlasele ngibabulala. Asho njalo. Yeah. Base bethi abashushisi hayi ke ngoba nisho njalo nina ama-investigating office hambani-ke nina abaphenyi ama-IO niyo-verify ukuthi lento ayibhalela lo niyiqiniso. Iqiniso lizovela ngokuthi akiwe enkosini ngoba phela inkosi iyona umnikazi wendawo iyo-confessa lesi statement owayesesishilo. Ngezwa ngifonelwa-ke ngalelo langa qala ngifonelwa abantu bethi hayi bo kade kufika amaphoyisa la abuza ukuthi iphi inkosi yami, bawanikeza i-direction kodwa into ayibathusa amaphoyisa ayemaningi abanye kakhuluma ngisho isiZulu. Baxake ukuthi kwenze njani ngalolo langa ntambama ngabe sengifonela kwabafowabo benkosi sihambile amaphoyisa. Inkosi imne wethu iwumne wethu inkosi. Babe sengifonela-ke nabo abanewethu abanye abafowabo benkosi besho ukuthi hayi ngoba sikuthinta nje kade sihlaselwa amaphoyisa. Amaphoyisa akhuluma udaba oluthi wena wabulaliwele ngoba ubabangisa indawo abafowethu abawona babenikwe inkosi. Lapho-ke inkosi-ke eyathola ukuthukwa khona kwayona inkosi ithukwa yibona abafowethu lapho ngenxa yokuthi inkosi yakhuluma iqiniso ukuthi inkosi yafike mangizwa ngangingekho kuthiwa inkosi yafike yathi emaphoyiseni lo muntu enikhuluma ngaye akaze efune ngishiye ibala noma lokukhanda i-tuck shop la. Yachaza inkosi ukuthi wafika ama-investors efuna ukuzokwakha imall akhomba lama-investors akhomba same ndawo nendawo inkosi eyiniwe abafowethu lapho. Mina ngingenaphi lapho buza inkosi ngoba kwafika ama-investors ezemkhandlwini, ama-investors eza nabantu laba eza nabo engeyona ingxenye yabo mina ngingathinteki indawo. Yabuza inkosi ukuthi why bese kuthiwa yimina ngoba mina ngangingahlangani nokwakhiwa kwemall leyo nalabo abantu abafike nama-investors. Yeah. So inkosi yaphika yathi amangahlaza lawo. Yeah. Akhulunyiwe laba inkosi yaze yathi into mina engiyaziyo kusho inkosi yathi inkosi into engiyaziyo tshela amaphoyisa laba bebanga izinto zomgwaqo befika ngisho la esangweni ngifike ngibalamule mina amagama lawo inkosi Meshe into zomgwaqo ushamatekisi. Shamatekisi. Right. Mfokabiyela. Yena la umaphoyisa ke la okwafanele ngase ngikhandela uyitulo ukuthi ufuna ngiyoboshwa. Bese phoxeka kanjalo. Ngoba kuthiwa ispeed ayifike ngaso ahamba esekhathazekile ebuyele emuva. Engasahambi ngendlela ayize ngayo. Ngoba kwase kungasekho manje ukuthi lento izoshintsha kanjani lento esibhaliwe yaboshwa uma ngabe inkosi siyiphikisa ithi akuyi. Ngoba inkosi njengomnikazi wendawo noma kuyiyona nto ngoba njengoba inkosi kuyiyona ebheke indawo eNgonyama Trust ngokubukhosi iyona okufanele ikhulume ukuthi kwenzakaleni ngalento engayithatha nje ukuthi inkosi iyona eyayiphethe i-main evidence. Yeah. Engangilinka kulama statement ayisebhalwe la. Yeah. Emva kwalokho-ke kwabe sekuhlakazeka kanjalo-ke ngangaboshwa kanjalo. Lento ngayithola-ke emva kwesigameko esiyenzekile ukuthi awusekwenzeke kanje. Then kwase kuba nomsindo omkhulu lokhu ubhizi uqhubekayo ukuthi hayi ngoba kubhalwa kuthiwa mina ngithenga amaphoyisa ama-local police stations awangibophi nawe province awangibophi ngakhokhela nawe national-ke amaphoyisa nawo sengiyawakhokhela futhi kuyabhalwa kungcoliswa bonke abantu bangcoliswa ngoba abantu bakhuluma iqiniso.
ngizwa kahle. Ngizochazela izwe-ke ukuthi mina angina beef nalabafowethu, akubona futhi abashisa iy'moto zami. Esasikuphambanela nje yikho lokhu kuphela ukuthi kwenzeke isigameko, ngibakhuza ngithi uma ukuthi bafuna ukusebenza abayithulele phansi beyisebenzele, sisebenze la emakhaya. Uma bese sebeqala impi ngabathuthisa ngathi bafowethu, ngoba mina anifuni impi, anifuni ukusebenza, anifuni impi. Hayi qhelani-ke bafowethu eduze kwethu. Bayathutha kanjalo ukuhamba. Kodwa hayi ngoba ngixabene nabo, nginayo ingxabano. Hayi sizwa kahle mfo kaBiyela. Kuningi abaqhubeka bekubhale ukuthi unabantu ababoshwa kulawo macala. Ubhala bona abangani babo labo sikole. Kunabantu ababoshwa kulawo macala abacula, angazi bacula bathini, kubhalwa zonke izinto. Abakhathali ukubhala ngoba banenkinga yokuthi why mina ngingaboshiwe. Ekubeni mina ngabophisa umfowabo. Asho njalo ngoba ngabophisa umfowabo. Umfowabo angimbophisanga. Kuphela ngahamba mina ngawo assista kwisimo. Ngingazi futhi ukuthi uyena involved. Nami ngathi wase ngikho. Ukuthi kanti kunomuntu wakithi la kulesigameko. Iwele leli elalimala awunalwazi bebengasahlali ngasemakhaya. Awuzwanga ngisho ukuthi lalimala kanjani. Bese bekade bahamba la emakhaya. Hayi ngizwa mfethu ungadinwa, ngicela ukuthi ngoba kulezi statement zizonke mangilalele nabantu belalele emakhaya, angeke ngize ngikukhulumele, ngeke ngize ngikumele, kodwa it is clear okwamanje iposition yakho ewele ikuphi okuphikisayo onokwaziyo based enkulumweni ekhulunywe umfowethu uBhuti uVika. Kukhona okungelona iqiniso, umfowenu osejele uboshelwe indaba kaBaba uNtsele, uyena oyeshayela imoto, wena wamlanda, ikuphi akukhulumile okwamanga endabeni kamfowenu, noma ukhona othi kwamanga entweni ayixoxile yonke wena ukwazi ngenye indlela ungangena wele. Phila. Siyaphila mfowethu, njani nini? Ngiyaphila. Yeah. Ubuhlungu kwake ngelila ngeqiniso liyohlala obala. Lensizwe kade ikhuluma la ngokuzalana ke ithi baba kimi, njengoba ithi inkosi nje umne wabo, mina ke inkosi ithi baba kimi, naye uthi baba kimi ngokuzalana. Yambombo ngithi mina akeqale la usifice thina emsebenzini eBukhana sisebenza ngasekhaya. Yeah. Uhlalo wethu obekhona ngaleso sikhathi leso kwakubaba uMbatha. Yeah. Ubaba uMbatha waphuma kwazongena ubaba uMbatha wasenda ngokulambisa edutshulwa njalo uyena lo ade ekhuluma la. Wasinda wazoba ubaba uCulu lapha ngasemondini wabosihlalo ngokuthi yena ufuna ukuba uhlale ngenkani. Baba uCulu naye wenenkani, sikhona thina sisebenza, wamdubula wafa washona, sikhona kuyaziwa nje lokho endaweni. Yeah, imake endaweni ngizokuphazamisa ke Sakhile. Umfowenu umlinke ngokuthi kwatholakala into zakhe emotweni. Ngiza nenkulumo mbombo ngicela ungiyeke nawe ubumyekile wakhuluma waqeda, ngizama ukuthi yena kahle nabo ubufakazi. Ya ngifuna ubufakazi balento ukuthi uyena ubulalayo. Ya mbomvu, okay, ayingene la khona esengena yena ukuze ezobe uhlalo yena. Ya thina besikhona erenkini efika yena so nginomsebenzi mina newe la mfuthi linomsebenzi, umfowethu osilamayo enomsebenzi esakabiyela. Ngiyamangala umethu umsebenzi wawunomuntu eyi1 right, wangena sasebenza. Uma engena esebenza wahlangana nabafana basemgazini. Ngicela ukuthi umzwile ekhotha ngendaba yabafana basemgazini ukuthi baxathaniswa bahlukana kanjalo. Abafana basemgazini boba u5 babulawe uyena
ubufakazi sinabo kuyaziwa abafana semgazini ibona bamenza umuntu ebebemzamela imoto bemgcobela imoto waba nekhumbi isikwele esibomvu umfana uthi uphiwa ibona abamkhandayo ukuze abe yiona namhlanje kodwa ubabulale bonke boba u5 bashona manje ke ipoint yami sesijampa basemgazini seza umfowethu ke iwele lami ucabana kwethu naye uvika ingoba befuna ukudla imali ngenkani erank thina sikhona singafuni efuna ukuphatha ngenkani ebize ngoshaman ngenkani sikhona sibadala erankini lo ngoba ekhuluma ngenkosi sahamba thina sawu report enkosini inkosi ithi baba kimi sawu report enkosini uthi nakho sisuke inkosi yakuthuma yakhipha umkhandlu wabiza noSantaco i-region kuthiwa akulungise lento ngoba uyasihlukumeza lo muntu uma isimoto zethu uma sethi hayi akusiyena inhlangano emise 3 months 4 months imoto ekhokhayo ayimise yena njoba ethi thina samphathe isibhamu ngangiphethe i303 ukhuluma manga wayekade khomba umfowethu lo sejele ngesibhamu emajikeni hamba noma nkomana uyabazi yena wazokhomba umfowethu kunama passenger wajema imoto ikhumbi umfowethu edrive ikhumbi ngisuke ehlathini ngiphethe isibhamu senyoni ngakhuphuka ngihamba ngenyanga imoto ngayiphethe ngase ranking ngoba apha senyoni ngihamba na fra ekhaya uzenze njani zokhuphuka ibhamu kwateni yethu ngoba imoto ethe vula imoto afa senzba traction lo lapha njobe msenyoni erenke kubo singaba sake ukukhuluma usuphazamisekile empokabiyela la dum khona usuyaphazamiseka empathu lo okay uncle yeah njama ngisengi okay yabo njoba uthi sonjani bomvu umfowethu lo oslamayo yeah okwesithathu umbomvu ke umfowethu lo oslamayo osejele empangeni engakaboshwa yena uvika uhamba nonkule omkhize bazomjema edrobheni befuna umdubula ufike ephathe isibhamu emeduze kwemoto wafika mina athi mfowethu asihambise police station masifike police station empangeni amaphoyisa ukuwuthanga basixoxa asambe sayisaphezela linye iphoyisa ethi unyawo sayasofika ekhaya uvika njalo ehamba nonkuleke ekhoma umfowethu ngesibhamu efuna ukumdubula sahamba sovula icala ucabana kwethu novika ayike into esibangayo umona ana ngoba besineyimoto eziningi thina ngakithi ziyaziwa besineqhude la phezulu umona anawo lo mfana sabalesa ngene police station ngathi mfowethu asiye police station waphuma uthanga umphathi station wasixosha wathi hayi akusikhona erenke la kwaza phuma amaphoyisa sipheze sazofika ekhaya sathula number 4 epointini likaNtsele leli akhuluma ngalo umfowethu umngani wakho kwaMhlongo uvika uzalo maMhlongo umfowethu bezwana nalomfana lo okhanda izindlu uthenge imoto wafika endlini yami esikawini sasingekho thina saseThekwini ebuhleni kwakunenkonzo khona sasingekho lo mfana ufika endlini umfowethu ugibela emotweni washiya impahla zakhe emotweni kanti imoto iyo attack umfana wakaNtsele umfowethu wisini amaphoyisa afika nezinja wafika yonke into akazatholakala kwathwala into zakhe makuthola into zakhe imbomvu makuthola into zakhe imbomvu kanti umfana uthengwe kuyenza lo vika lo omngani nomfowethu umfowethu ke engayi emaphoyiseni yimi lo engathi nangibuye eThekwini njengoba kuthiwa ngamhlabeza mina ngamlanda imina lo engangizama ukumfonela ngoba ngathola icall emakhaya ethi kunesigameko esesenzakalile unoba vele umfana wakulo moto umfana wendawo kodwa wasethuthile sehlala olundi sazi uthina wakha izindlu sasingekho thina kodwa umfowethu ngazama umfonela ngingamtholi kodwa ngaze ngamthola ngakusasa uma efika kimi ngafonela umphathi station uSikhakhana wathi biyela la kuboshwa abantu kanje bekushawa umuntu kanje umuntu esimaziyo vele uNtsele akazi isixabano ukuthi sithiwa sesingabuyelana kodwa izitafu zeingane zakhe begibela kithi thina zonke izingane begibele emotini zethu
uviki wasuka wakhanda uviki wakhanda unsele ukuthi nabazali abakhipha ingane zabo emotweni zethu samtshela futhi unsele le nto asithandi ithi eqale kanje bakhande yabe imoto futhi sayithule sangasho lutho uviki wabona ukuthi asilwi wazama enye iplan yokuthi athenge lo mfana umfowethu ashiye impahla emotweni kanti imoto yoganga uma eganga imoto uthwala impahla kamfowethu imina lo engamqhuba umfowethu ngamfuna ngamthola ngamqhuba ngamuse emaphoyiseni ngathi kuthiwa kunempahla zakho la hambe emaphoyiseni konto chaza zitholakala kanjani la thina ayekho umuntu ongasazi ukuthi ngakithi ngabantu abanjani ngisho ngabuzi nombani ngakithi naye futhi uyakwazi lokho asibona abantu bempi thina ngisho ngabuzi nombani so umfowethu wangena ke ejele uma engena ejele kanti uviki usethenga umseshi uBrian Mnguni ukuthi angabe samdedela wamnika 150,000 wagwetha umfowethu enkantolo kuthiwa aphi amazibithi lezo khwama lezo ekuthiwa ikabiyela azikho kuthiwa phela ziphi amazibithi ziphi impahla zakhe lokho amabhalostic nani okwenziwa akukho kumention umfowethu kodwa ngoba kwa uviki wafaka imali enikezwe umama kwaNtsele ngoba kuthiwa umfowethu uNtsele ubulawe umfowethu wakhipha imali futhi mama waNtsele wanika uvika uma enika uvika wakhokhela umnguni nabashushisi lo mfana othwale kwisini omhlobo sakhe owavuma icala bamkhipha bathi wena thana ubuthunywe yilo bamkhipha owavuma icala umfowethu inkantolo mayifuna amazibithi akhe ukuthi phela nango ziphi lezo zinto zakhe kuthiwa zithwala emotweni la e13 ayisekho hawu kanti pho ziphi into ethinta lo muntu akukho kodwa ngokuthi wakhokhiwe umfowethu wagwetshwa ulife sesiyazi yonke into nofazi nabuthi wakhishwa malini yafaka kubani umnguni yafika kanjani lo mali siyakwazi konke lokho asinandaba ke angene epointini lewele lami before ngene epointini lewele lami ngakithi le ndawo akhuluma ngayo sinendawo thina laphana mbomvu namanje nginama document ngakusendela for i-shopping center nama garage ikhona ngiyayikhokhela njalo ngonyaka kwengama transport namanje khona wasayina umkhandlu wenkosi wasayina nenkosi negxibiso sasenkantolo konke kukhona ngisho incwadi ama investor nginayo mawukudinga ngakusendela mbomvu ukubone nginakho yezwa so uvika yonke lento bimhlukumeza ayekho ngakwazi yonke bimhlukumeza beyifuna yonke into ezosixabanisa beyifuna azayithola ungena kamfowethu iwele lami ulubula leshowe labona umfowabo uSicebi wabulawe enayo ngokuthi bebethunywa kuyuvika uyena wabona iwele lami emall wafonela uvika wathi vika nayi inyamazane ilahlile uvika wathumela umqwembe kwahamba kolanda inkabi umfowethu wayeze eshowe unkosikazi wakhe uSicebi watshela uvika mina mbomvu kade ngihambile ngaye ejele ngabona ababulala umfowethu ngabona owayedrivele inkabi ngakhuluma nabo basha yonke into lento ngiyibone ngiyazi mina before kuphela iviki bese ngiyaje enkantolo vele sengazi yonke information sengina before umfowethu ngimngcwabe ngazi lapho ukuthi ubulawa uvika so inkabi lomfana kuthiwa uNkunzalo wasemnambithi nowaKamiya nomqemba kwamdlalo baseshowe uTK Dlamini uvike wafaka imali ekhadini yaTK Dlamini asekhasini 25,000 wabulela umfowethu wathi imqembe usokunikeza inkaba into estatement esesibhalwa uTK emaphoyiseni njengamanje uTK lokwangena kuye imali ifaka uvika wayo ekhasini wakhishwa imali ikafaka kuTK ekhadini lakhe umTK waneza umqembe wamdlalo selo owayedriver imoto eyayinenkabi kuzobula umfowethu wabula ovika angeke sikufihle lokho vele yembomvu yasiyamazi yayikhulumela uyasukelwa kuthiwa uyingilosi yahlonipha vele uma ungamazi hey silalela uvika asikaze sikusabe uyakwazi inkinga yakho bufuna sikuhloniphe ngenkani singakwenzi ngisho emhlanganweni uma ubhede bese kuthiwa ujabhede bufuna ukuhlonishwa ngenkani sangakuhlonipha iwele lami ulubulele istatement saTK kwafaka imali sikhona nami futhi nginaso wayedravele inkabi umqembe wamdlalose konke nginakho ngisho imoto imoto yamdlalose eyayidrive umqembe iPaul laboshwayo konke sinakho konke lokho
manje angifuni uyibeke kahle uthi asukela uzama ukuchaza it's fine zibeke kahle ube muhle kwamanje kodwa ekugcineni umfowethu omthola emlindile ekulindile wambulala umfowethu ugwetshiwe namhlanje wakhokha imali lokho siyakwazi asinendaba noma ungayibeka kahle noma ungathini angaze ngikusabe uyosibulala ngokuthi uthumela amaphara namanje futhi ngiyakutshela uyakwazi lokho asikaze sikusabe even namanje asikaze sikusabe so Mbomvu ilokho engifuna ukusho usengakhuluma akhohlisa abantu ayibeke kahle bonke ubufakazi sinabo itatiments abantu abafaka imali nginayo ikhophi yakhona umqembo wami ndoso drive imoto konke sinakho isibhamu lesi sabulaliwe lami amakhansela afeshowe onke abula uvika leso sibhamiso leso uyaziwa amaphoyisa seshowa amaningi awo bakhokhela imali ngisho enkantolo kuphuphi bakhokhela imali ngisho empangeni abantu babulala ngokusemthethweni inkantolo imkhipha ngaphandle ubaba umlawu beyohlala eBuchanan sinayo isono sethu ukuthi bisama ubaba umlawu uvika wabulala ingane yakhe bayikhipha ulimi namanje lonke nazitholakala kodwa akaze aboshwa akaze enzelwe lutho into eyaziwayo Mbomvu ethi research obuka ngovika into engitshela yona uyayithola so aphathiwe lelami Mbomvu aphathiwe lami Mbomvu liyomthola uyofa naye liyomlinda lephambili siyaya uyochaza wabulaliwe lelami ngoba sinakho ufazi sinabo asixoxele mina akhohlisa abantu ayibeke kahle yinja lo nto le uyazazi kuyinja umsukeni uyazazi uthi uyinja asazi imsabe namanje angimsabi Mbomvu kodwa nokungijuma kodwa first man to man yazi asimsabe wena wenkosi ndabezwe sibonge komenziwa I think ingaphezulu kwethu kwa clean governance le bakwethu Mbomvu siyabonga yinja leyo yinja iyazazi ibheke phansi yahlonipha umgodo ungama zomlale cha wazwasola umuntu yinja ndabezwethu sizwa kahle komenziwa asaza ngibona isayolungiseka futhi le besingezela ukuzoyilungisa besizozwa isayidi lika Bhutuvika nangu no Bhutu bani usakhile naye usevezela ke si clean governance alikho isayidi silithathayo